Hawu, eyi Mageba mfethu, hamba kahle baba. Hawu bafo mfethu bengisacela mfethu ungiboleke mfethu noma u-five randi mfethu, nakhu mfethu ngixakekile kanjani mfethu, ngiyakucela ngizokukhokhela inyanga mayiphela. Hawu, usuyabuya futhi la wena usuhluphekile, ngeke nhlobo ngikuboleke imali ndoda, ngeke ngikuboleke nhlobo imali, ngeke. NangoDisemba ngakuboleka imali, wazoyikhokha ngoJanuwari, sekuMarch manje wena awubuyisi kahle. Ngeke nje ngikunike imali nkabi yami, ngeke ngidlale ngawe. Nxese baba, hamba oyozama kwenye indawo, ungangizwa kabi. Mfethu, loya 2 randi loyana nje mfethu owangiboleka wona mfethu ngoDisemba mfethu usungaze ukhulumele wona. Hhayi kahle mfethu, hhayi. Hayi bo, hayi bo. Yazi anginaki. Ungayithatha vele wena imali ugqoke kanje. Hhayi khona, ngcono ngiyoboleka kwabanye.